Ukuhlukunyezwa kwabesifazane. Lo mhlaba unzima kulungi lutho empilweni. Abesifazane bahlukumezelana. Noma sebekhala sezehla inyembezi emehlweni. Le nyembezi nizikhipha yohlangana emathuneni. Empeleni le ndaba ephethe leni emathuneni ophethe emazulwini. Isibindi esingangempela nisithathaphi? Mihla namalanga abesifazane nibabulala ubuthaphuthaphu. Umbulali umshisa ingane zakhe emhlabeni. Noma esekhathi ushiselana abantwana bami emhlabeni. Ngipha lenkondlo zehla inyembezi. Ngiphusa amanxeba sapho lwavuka nosizi. Kubantwana badlula kabuhlungu abazali babo. Ngokuhlukunyezwa ununyezwa baze babulawa. Zike zabambela ekhanda izingane nomndeni. Zehla inyembezi emathuneni. Kwakhala ngayo abantu besilisa. Sebalibupha sesibho usashona phansi enhlabathini. Owobuhlungu ngibulala namshisa usalo sanenyanga emhlabeni. Ngoba thina madoda sosho esisugwini. Madoda angadlanisena nempesa umhlaba uyakhalaza ngani. Uthi uJehova nemthandazo kodwa namhlanje izwi lakhe selangingabaza. Abesifazane behubo noyana onoyana. Osenzeni na senzeni na. Lokhu kula amafu izulu lamnyama. Bahlala phansi ngedolo babheka phezulu. Bayibika le ndaba kophezulu. Niyahlukumeza uma sinikhomba niyaphika. Anina nonke nihlukumeza ukuthi izamba lelilodwa elipolile okolisa wonke. Ubuhlungu kuyazwela. Ubuhlungu benhliziyo ukukhala. Ngisho ubuthongo sebumzimba ubulala. Bayisaba namadoda nabo bulala. Umshana umezekhaya lexolisa. Kuba namadoda neyisa. Yazi nangizwa. Labantu besisabayisa uma seboshawa badabukisa. Angeke bangadabukisi. Bese sebona usizi. Bese sebona into engangabo. Isohlaka nensizwe engangabo. Phansi okuhlukunyezwa umuntu wesifazane. Asakheni izwe. Asibumbeni izwe. Hayibo nina ngicela ngizwe. Abantu besifazane beyimbali zesizwe. Qinani imbokodo ingakho sanibiza ngembokodo phansi inzondo masiphakamiseni imbokodo. Usawoti enxebeni iyababa. Impatho madoda sanayifela ngamathi. Nabahlukumeza abantu ngokuvikela esikhundleni sobakhusela. Inzela abantu lena idinga uthando lwethu isineke sethu ayibo zingane zakwethu laba besifazane sibaphathe kahle asibanikeze indawo yabo emhlabeni bazobe jabula nabo nasempilweni. Pumzi. The point.